Uphakela umthakathi akasiye nomZulu. Kusho mina. Uphakela umthakathi mfowethu akasiye umZulu ishangane leli. Ishangane leli. Andazi nini. Hey akekho umuntu oshaya abantu kanje ngento madoda. Hey ngeke phakela ngeke. Uphakela unemfihlo mfowethu. Bafethu lapha kunemfihlo ikhona imfihlo ikhona. Ikhona imfihlo lapha nabuka lo mfolo ohamba na uthi awukhwishi. Phela ukhwishi uyaphasisa wenzizwe. Ukhwishi uma ungadlanga ungaqinanga kahle ngeke ume nokhwishi. Uphakela usha uhambe nehawu akusiyo umZulu yani. Nosho nganitshela. Ngoba ningithembe vele uphakela umthatha futhi ngishangane ishangane leli. Uma lawe lwana. Uma lawe lwana. Okay wephakela mfowethu. Ubaba amakhozi wami lapho ngeke ngakufone la wangaziba kancane. Mhlawumbe yakhumbula umuntu wathi skipper sengane ngeke ngakufonela. Uyeke lo mbonqo manje. Cha ngithi mina mfowethu ngicela igame wena phakela kahle kahle. Ngifuna igame lokhuza angidlala ihlahla mina mfowethu ngifuna ngensimbi mina mfowethu. Ngensimbi nje mfowethu mina ngeza sidibane ephambane napha nongoma. Uma unganankingi wenzile ukuwafulela ukhalo nje ube siluzane uyabona. Ngizofana iphambane nongoma ngithi siqaphu siphuma kabili kathathu masiyekana singamajongo. Ngeke ngushaye ikhompyutha ngishaya isifubeni ngithi isifubeni 1 bese nguyeka ngoba umkhaya wami yabona. Manikosana telo. Mana, vamos kasana wepi poshi. Mani, ewanya. Betapa milioni nyemunye. Nina nyazala kina. Let's go. I would only tell you for 20 something, ne? Your seat numbers, I think it's 27. This one? Ikhwama si-right, lesohamba naso. Lese saba. Yo, hayi kusami. Sizowashaya million ingoma zibheke ku-8 manje. Sizowashaya million. Yeah. This is 600 something thousand. Zibheke kona 100,000. Ayiki album edlula. Umdabudala konke. Ukhosana lapha kuThixo. Ngeke kusenze kusoke lapho. Awani. Asaniona naso. God. That's great back, you know.